We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele iqhubeka kanje. Nangempela ke akuphelanga isikhathi esingakanani i-private investigator yabuya nobufakazi njengoba bunjalo. Ngingafanga ngalolo suku angeke ngiphinde ngife. Ngoba ke umhlaba ungikhulise ngiseyingane. Angizange ngitatazele ngigijime ngiyobabuza. Ngaplena kahle i-revenge yami. Ngoba yimi obekaphethe ezezimali endlini. Ngaqala kwaba nezimali engizifihlayo. Ngenza sure ukuthi ikusasa lengane yami livikelekile. And futhi le ndoda beyingabuzi izinto eziningi ngokuphuma kwezimali. Bengivele ngithi khona la ngiyo-investela khona ingane. Ngoba ke naye ubengafuni lutho ngengane yakhe, ubenganqabi lutho. Kanti-ke kwesinye isikhathi uma indoda seyijola ngaphandle iba soft endlini. Lo wami ke after ukuthola umntwana waba soft ngenye indlela emangalisayo. Ngathi mangiqeda ngezimali la sengibona khona ukuthi yonke into for mina nengane yami isecure, ivikelekile. Ngase ngifuna inyanga. Ngenhlanhla bangiyalela ukhokho Vula wenyanga yaseLusuthu. Nangempela ke ngalibangisa khona. Ngathi uma ngifika lapha kulo baba, ngafike ngamtshela konke. Ngaze ngambonisa nezithombe enginikezwe yi-private investigator. Wathuka woma uma ezwa ukuthi usisi wami lo engancela ngamshiyela ibele. Phela kulezi thombe bekukhona ngisho labanqunu khona emahhotela. Wabuza ke lo baba ukuthi ngifuna angenzeleni. Angizange nginanaze. Ngavele ngamtshela ukuthi angifuni labantu bafe. Usisi wami ngifuna agule ngekhanda, alahlekelwe umqondo. Ngifuna abe nesichitho impilo yakhe yonke. Lenja engiyibiza ngomyeni wami ngifuna ilahlekelwe yikho konke enako. Ngifuna ingaphindi ilungelwe yilutho empilweni. Ngifuna ibuyele kubo ingenanix. Ngifuna ingaphinde ivukelwe empilweni yayo yonke. Ingaphinde ibe nomuntu wesifazane. Lo baba wathi khululeka mntanami, ngizokwenzela nokungaphezulu. Kodwa angeke baze bafe. Phela ngangifuna ukubabona behlupheka phambi kwami. Ukufa bekuzoba isijeziso esilula. Wenza ke lo baba izinto zakhe adume ngazo. Futhi nami wangiqinisa. Ngahamba ke ngabuyela emuva. Ngiplana zonke lezi zinto. Ngapha ngibhizi ngi-applyela umsebenzi eGauteng, eGoli. Naloko futhi ngamtshela lo baba wangilungisela. Lo baba ke wayethe angilinde nje noma seyi2 weeks before ngibabuza. Wathi usazoba busy ngabo nje impela. Ngizozwa ngaye uma eseqedile. Azikho ke izinto anginikeza zona ukuthi ngifike ngizisebenzise endlini. Ngahlala lapha kwakhe u4 days, ebhizi engipheka. Angithi vele bengithi mangihamba endlini,
Bebajabula ngoba ngibanika isikhathi sokuthi benze kahle izinto zabo. So akekho obekanendaba yokuthi ngizohamba amalanga amangaka. Ngathi ngisalinde lo baba-ke, ngabe ngibhizi ngikhuluma ne-lawyer yami mayelana ne-divorce. Wathi nje lo baba makathi azikhale. Ngabe ngithinta leya private investigator ngoba ngangifuna ukuba bamba bukhoma. Nangempela akuphelanga i-3 days yabe ingibiza i-private investigator yangisendela i-location ngashona khona. Labe bakhona kwakuyijaridi nje elinama-room. Bese baze barenta ngisho i-room lokuthi benze lo mkhuba wabo. Ngathi mangifika vele nazi izimoto zabo zimile ngaphandle. Usisi wami-ke bese simthengele nemoto. Kwakunengane nje ebeyidlala ngaphandle. Ngacela yona ukuthi ingqongqoze. Nginitshela ukuthi kwavula usisi wami ezigoqe ngethawula. Wathi nje uma evula emnyango ngabe ngigulukudela ngaphakathi. Umyeni wami wayelele embhedeni enqunu. Kule room kwakukhona umbhede, ne-TV, ne-fridge kuphela. Angikhulumanga-ke okuningi, ngavele ngathi cha inkosi kumnandi ukuba yini. Ngabe ngiphuma ngihamba. Wazama ukungivimba umyeni wami kodwa wahluleka. Ngathi uma ngingena emotweni ngathatha ifoni ngafonela ubhuti wakhe omdala nosisi wakhe. Vele bebangahlali kude kakhulu nathi. Ukusuka kwami ukuya lapho bebahlala khona bekuyi-30 minutes drive. Ngabacela-ke ukuthi ngisacela bafike endlini kuyaphuthuma kodwa akekho ofile. Ubhuti wabo u-right futhi bengingajabula ukuthi bangamfoneli ngoba bengazi ukuthi bekazobavimba ukuthi beze. Ngathi mangiqeda ukukhuluma nabo ngafonela umama lo sebenza endlini. Ngamcela ukuthi ngicela angipakele zonke izimpahla zami nezengane yami noma angazifaka kuma-plastic amnyama. Ngathi mangifika endlini lo mama akakhulumanga okuningi. Wavele wathi ekugcineni waze walithola iqiniso. Ukhuluma kanjena nje angikamtsheli lutho. Wathi nje kade ngane yami ngifisa ukukutshela kodwa ngangingafuni ukubhidliza umndeni wakho. Ngathi nje khululeka mama, yonke into inesikhathi sayo. Akuphelanga sikhathi esingakanani yabe ingena lentsha engumyeni wami. Yazama ukuxolisa izikhalisa. Ngazithulela nje. Babe bangena ubhuti wakhe nosisi wakhe. Bafikisana nalesikhohlakali sakithi. Angikhulumanga-ke okuningi nabo. Ngavele ngabashaya ngezithombe. Ngathi uma kukhona enifuna ukukubuza, nizokubuza kubhuti wenu. Mina anginazo impendulo. Sabe sipaka izinto zami emotweni sinalo mama. Ubhuti omdala wazama ukungivimba. Ethi angikho esimeni sokuthi ngishayele. Phela yena ubezitshela ukuthi ngikwatile. Kanti akazi ukuthi kudala ngiyiplena lento. Ngayiplena i-6 months yonke. Lenja-ke engusisi wami kwenzeka konke lokhu ayikaze isho lutho. Ngisho
ungiyaxolisa wodwa lo, okukhombisa ukuthi bekangazisoli ngalutho. Ngathi wayethi ayihambe inja ngizosala kahle nendoda yami. Kwaba ukuhamba kwami-ke emzini wami. Ngahlala eB&B cishe u2 months. Angithi ngangazi ukuthi ngiyahamba vele eCape Town. Umama-ke lo owayengisebenzela ngahamba naye kuze kube yinamuhla ngisahlala naye. Yazama-ke lenja engumyeni wami ukungilandelela, ngaze ngamvulela i-protection order. Nedivozi-ke akayilwisanga, wangenzela nje izinto zabalula. Solokhu ngahamba-ke eCape Town 5 years ago. Angikaze ngiye ngisho ekhaya. Ngathi mangifika eGoli ngashintsha inamba. Inamba yami entsha ngayinikeza abantu nje abambalwa. Yibo-ke ebengizwa ngabo ukuthi seyiyadlala ifilimu. Lesikhohlakali esingusisi wami sabuyela ekhaya. Useyinto nje elalwa yiwo wonke umuntu endaweni. Angithi usegula ngekhanda. Ngizwa kuthiwa akanqeni nje ukuhamba ngqunu emgaqweni. Ukukhuluma nje iqiniso, anginendaba naye. Umuntu enginendaba naye ingane yakhe. Kodwa nayo ngiyasaba ukuyisondeza eduze kwami. Ngicela ningibonise-ke la ekhaya ngendaba yalengane kasisi wami. Ekasisi wami-ke indaba angidingi izeluleko kuyo. Ngiyazi mina ukuthi isigwebo sakhe siyophela nini. Yena nje akathandazele ukuthi ngiphile kuze kufike leso sikhathi sokuthi ngimkhulule. Ngoba ngaze ngafa usenkingeni shem. Uzophila anjena impilo yakhe yonke. Uyophumula ecebo lethu. Lenja-ke ebengishade nayo ngiyibonile last year. Bengikhaphe umntwana wami ayongcwaba ugogo wakhe. Bengingeke ngingayi emgcwabeni waloya mama ngoba wangenzela iqiniso. Waba yilo mama ebenginganaye. Ningayibona lenja bengishade nayo ukuthi injani. Usephenduke iphara. Vele bathi ekuhambeni kwami wazinikela etshwaleni nasezidakamizweni. Walahlekelwa yikho konke besinako. Ngathi mangimbona kwabuya amagama alo baba makathi, khululeka mntanami, ngizokwenzela okungaphezulu. Hayi bandla, wakwenza shem. Phela mina ngangingacabangi ukuthi uzomenza iphara. Wazama-ke ubhuti wakhe omdala ukukhuluma nami. Angicela ukuthi angimxolele ubhuti wakhe. Ngoba bazame ngayo yonke indlela ukumsiza. Mabaya kubantu besintu bathi angeke alungelwe ilutho until ngize ngimxolele mina. Ukumsusa nje emehlweni lo bhuti. Ngavele ngathi, mina angazi bakhuluma ngani labo bantu. Ngoba mina kade ngamxolela. Sangcwaba-ke nengane yami, sazibuyela eGoli. Umndeni esenginawo-ke yimi, ingane yami kanye nalo mama ongisebenzelayo. Lo mama-ke sengimthatha njengomama wami. Ukuthi ngilibele ngithi umama ongisebenzelayo, ngenzela ukuthi abalaleli bangadideki
ngoba phela ekuqaleni ngithe umama wami washona. Impilo ihamba kahle-ke kumina. Ngikubhalela nje sisi, ngikhulelwe ama-twins, umfana nentombazane. Ngiyabonga-ke ithuba ntokazi, ngibonga kakhulu le platform osivulele yona ngoba akusiyithi sonke esifuna ukuya kuma-podcast. Ngiyathemba ukuthi kukhona abantu abazofunda ngestori sami. Ikakhulukazi ngifuna laba abangatholi abantwana ukuthi bangalahli ithemba. Mina ingane yami yokuqala ngiyithole sengi-over 35. Kuyimanje ngina 40 something, ngikhulelwe ama-twins. So mntana sekhaya, ungalahli ithemba. uNkulunkulu uyayiphendula imithandazo. Kanti-ke futhi isifundo nje engifuna ukusishiya ukuthi ungabomthemba umuntu ophila kulomhlaba. Ngisho igazi lakho imbala. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free. Bazalwane, ukusubscribe it's for free, nokulike it's for free, awubhadali lutho.